This is a Light in Darkness Media lena lo bhuti lo esime naye la ngaphambi kwethu sacela ukubuza ukuthi sikhuluma noma usiwela nje usiwela nje sekuphela kanjalo kuphela kanjalo usiwela sisacela ukubuza ukuthi usiwela ngabe ubani wenzani usuka kuphi nendawo usiwela igama angethwalo nekhaya bangibiza ngoAnele ngaziwa beqondini babethi Anele kodwa kwathi uAnele umfana uAnele isibongo ngokaNkosi ngokuzalwa kwasemlazi but emakhaya la kusuka khona obaba noma wami le entabeni zaseFrayed kodwa nje manje sesizinze khona la iduze eBhamshire khona la usiwela useshilo uthi okay udabukaphi okay unengoma yakhe engingayizwa ube ngumculo awuzichaze ngithi wenzani kahle ngiyabona asungenile ngisekulingise kahle wena uba wena kahle usitshele kabanzi sitshela abangazi kahle usiwela uyacula kodwa ke izinto eziningi ziyayifikela niyazi ke nje obestepfather yabo kuyaphunyuka nje izinto eziningi ziyayifikela ngomculo kahle la ngizenze khona nje kakhulu into engiyenza nje umculo but ngiyibone sengiactor futhi kanjani nami ngazi but ngiyibone sengikho nje impela kulingiseni kodwa nje la ngikhona nje impela usiwela kwaziwe emculweni ngiyasho singeke ngakubona lapha kwenye amafilimu angisazi thini igama layo kodwa nje uyalingisa nje impela ngiyazi hayi lobuso ngathi ngiyabazi mhlambe njengoba ucula mhlambe iziphi izingqinamba obhekana nazo mhlambe nomuntu osafisa ukungena emculweni mhlambe ungamyala kanjani ungathini yabona nganya kwethu kule ngala emculweni kunzima kakhulu angifuni uqamba manga because nje manje sekunzima ukuthi mawune talent wongcina uqala because ukwazi mawune talent ukwazi ukuphumelela ngayo nje manje sekunzima ukuthi uphumelele ngetalent kumele ube nemali ukuze ukwazi ukufeza iphupho lakho unganamali nje kunzima kakhulu ukuthi ube no connection ukuze ukwazi ukuveza into yakhe yabona into kanjalo yabona into connection bayezwa abantu njalo ukuthi kufanele ube nemali ube nemali kufanele ube nemali into engayisho nje kulabantu abaseza basafisa nje ukuthi bacula ukuthi mawukuthi ngempela uyakholela into oyenzayo because idinga lento eyinzima le ndlela because idinga isibindi nokuthi uyithembe nokubekezela ke kuyabekezela ke lana ke kunje ukholela into yakho ube wena wayibeka bhuti wayibeka sembe laba ababukayo le izofinyelela khona kuphi na kuphi le video bayeza ukuthi kuthini kufanele ube nemali ukuze ube nemali ngeke uze ube nemali ungena mali ulopholo nje njengami nje sambe siwela abafisa ukuxhuma nabafisa ukuqasha because uyaqasheka ngiyangibona kuma event email lapha na ko Backstage ko Playhouse nako bani Stable Theatre kuzo zonke izindawo nje ama event yawahambela sambe abafisa ukuqasha bengakuthinta kanjani nezingoma zakho umculo wakho ikhona online uyatholakala usitshele nje lapha ngihlekisa ke abantu bayathanda ukuthi ngifike ama event awo kodwa bayasaba ukukhuluma nami ukuthi uyingozi basufika ucacisa angazi izindawo basaba ungibiza ama event abo bayathanda ukuthi ngize kuma event base bayasaba kodwa ke mawufuna uqashwe usiwela ungamsesha zona zonke zokuxhumana unje siwela KZN nje mothe siwela noma ke Facebook Instagram Twitter siwela KZN nje uzongithola nje mina even na WhatsApp khona ipage siwela KZN kodwa nje ungithinte Facebook email siwela KZN email ish madoda iphone number khona manje esikhathi samanje sekusebenza amafoni number abantu bafuna ukufona bafuna uWhatsApp ngizoyishiya inamba yami for ama bookings 079 869 3965 Okay ayasibonga sithemba abantu bazokuthinta siyabonga sicela follow lapha yana usiwela KZN kuzo zonke izinkundla zokuxhumana ningakhohlwa nokulakha le page niphinde nizosubscribe on my channel sibonga usiwela KZN